Sanibonani guys, kaMonqobile Ndothela Mazibela eithonga ngomhla ka-3 February. Uphinda-ke namhlanje bekade good mood kakhulu, ungaze uphike nje ukuthi bekade busy eshaya ingane yabantu izolo esho ukuyiqeda nya. Mamfeti-ke uma wabona ukuthi ingane yakhe isimane yaba nenhliziyo yetshe emva kokuthi-ke izwane kakhulu noNtanzi. Uthe nje sathi nje uyanama umamfeti wamane wabhocobala yena. Waze wabuza kuPhinda ukuthi hayibo ma, ngiyasazi phela isalukazi sami mina, kwenze njani, udliwa yini? Wanganama nje namhlanje. Wathi mamfethu, hayi phela mina ngifani nani, nenhliziyo mina emnene, anginayo inhliziyo yetshe. Ungakhohlwa phela ukuthi kusaziliwe le ekhaya. Sekumane nje kwahamba umduduzi nje, senikhohle nonke yiko konke lokho nini ukuthi le ekhaya kusaziliwe. Hayi-ke guys, umane nje uPhinda waqhubeka nje waba kwi-happy mood, wangamuzwa nanokumuzwa uma wakhe ekhuluma kanje. Waqhubeka wahlambuluka komamfethu wathi, yazi nje mina mntanami, iyodwa into engiyifuna kuwena, ngifuna nje uPhinda wami abuyele kule simo lesi ayisona. Wathi hayibo ma, kisawuyena nje uPhinda wakho, yini ndaba? Wathi cha nje mntanami, ngifuna wazi ukuthi ayikho neyodwa into ebaluleke okudlula wena la emhlabeni empilweni yami. Yingakho ngizokulwela mntanami, ngizokuvikela ngako konke enginakho. Hayibo wamane wahleka guys uPhinda. Wathi wena uvikele mina? Hayibo kahle wena ma, hawu kahle wena ma. Washe uphuma ngomnyango ebona nje ukuthi cha, sengathi-ke uma wakho umxoxela ingwanekwane-ke manje la. Wathi ngiyindoda mina, ngiyakwazi ukuzivikela. Hayibo guys, umamfethu wamane wanikina ikhanda ebona ukuthi cha impela kulele kunye lana ukuba kubili ngabe kuyavusana. Guys, akupheli-ke lapho. uZama ubekade ehleli noNtanzi-ke, ngizosho ukuthi-ke ukube bekuyingane yomfana bengizothi bekade emdodisa-ke undodakazi wakhe namhlanje, kodwa-ke ngoba-ke siyazi uZama kuwumuntu wesifazane, ubekade emnikeza nje ama-advice okuphatha leli bhizinisi lakhe lokungcola, esho ukuthi yabona kuleli bhizinisi mntanami, komele wenze isiqiniseko sokuthi-ke isandla nesandla sigeze sinye, uyabona nje. Wenze isiqiniseko sokuthi umuntu bekunwaya umhlane, nawe umnwaye ngendlela efanayo. Ayi uZama guys engasavumi ngekhanda, ezwa nje kahle ukuthi lento esho uyise uhambisana nayo. Wathi yabona mntanami, kumele uyidedele imali mekumele uyidedele, kodwa futhi ungayidedeli kakhulu yabo, uthi nje kancane kodwa uyidedele imali. Mekumele uthenge imoto, uthengele unkosikazi womuntu, ukwenze nalokho. Yabona lokho kuzosenza ukuthi-ke singasondeli eduze nejele. Ijele lisilibukele kude lesina singoNtanzi. Ngisho nakwimantshi singayi ngisho nanokulithatha icala mekuthi khona icala esithweswe lona singoNtanzi. Ngobani? Ngoba thina singoNtanzi. Ayi guys, kwabonakala nje ukuthi uZama imthinte emanonini yonke lento esho uyise. Lapho mamfethu guys bekade ebheka odongweni, eklina kakhulu guys, esula isibuko esibusulisisa. Kanti uyazi uNtombo ukuthi cha, indlebe yona ayinazivalo, ilalele yonke inkulumo. Kanti-ke futhi nerecord yakhe ipressiwe, urekhode yonke into ekhuluma uNtanzi benoZama. Yo guys, okwenzeke ukuthi-ke sabe seqede inkulumo yabo-ke uNtanzi benoZama-ke sebeqedile impela. Hayi umamfethu wapressa-ke nawo stop lapha kwirekhoda yakhe, esejabulile-ke enhlizweni ukuthi sengathi wenzile-ke umsebenzi lo usanele amthume wona, ukuthi-ke athole ubufakazi bokuthi uNtanzi uwumuntu ongalunganga kangakanani. Kunaleli phoyisa-ke kuthiwa-ke uSibiya. Leli phoyisa-ke lisebenzisana kakhulu nosanele ekuqumbeni phansi-ke uNtanzi. Bake bathi ukuhlangana-ke namhlanje ndawonye, futhi bathi ukuqephuza nje iy'ndaba ezimbalwa mayelana nokuthi ngampela uNtanzi kuzomele avalelwe kanjani. Mamfethu-ke guys-ke njengomuntu othembekile ufikile laphaya ephoyiseni leli kuthiwa uSibiya, ezosho ukuthi heyi labantu laba bayacula laphaya, umlomo awuvaleki, babhizi bangitshela zonke iy'ndaba zabo namaplani abanawo ngekusasa labo naleli bhizinisi labo lobumnyama, kodwa konke kula efonini yami ngikuqophile. Hhayi lahleka lodwa-ke iphoyisa uSibiya, wathi wenze kahle ma, qhubeka nje wena. Wathi khululeka, yabona nje uZama uvovo liyakhipha, usazozikhipha izindaba. Ngizolo ngiqhubekile mina ngibaqopha nje, yithi-ke nginyamalale-ke ngihambe ngingaze ngibonakala ukuthi nginawe. Hayi nangampela-ke guys-ke wahamba umamfethu-ke waya etolo
uyacosha kusagrosana phela ukuze mebuyela kontanzi kube singathi uphume ey'tolo kanti uyazi nabe kade uyohlangana namaphoyisa. Guys, kuyakushiwo kuthiwa lalela ungaboyitshela ukuthi-ke awuboni umuntu uma usendaweni ngoba kunabantu la abamehlomane. Kunalabantu nje abanesiphiwo sokuthi nje babone izinto yabo. Ngisho namathuca kangakanani bekubambe. Yazi uZama guys, umane wangithusa wangimangaza. Mamfiti bekasithi nje uyathulula impahla kade ephuma nazo ey'tolo. Hayi wamane waqhamuka untombo wathi ukulola umphimbo kancane wathi hayi uMamfiti wathi yazama ngingakusiza mntanami. Wathi wema ngabe khona into ofuna ukungitshela yona. Wathi awu mntanami ngiyalahleka yindaba yini leyo ucabanga ukuthi kumele ngitshele yona. Wathi ngisho into nje kumele usitshele yona njengomndeni ngabe ikhona yini ekhona. Hayibo Mamfeti guys waqala-ke wagwajaza-ke manje ethatha ehlanganisa ukuthi ngabe uZama ukhuluma ngani. Wathi wema phela yazi mina namhlanje ngike ngakubona ukhuluma yabo nomseshi osesha icala lale ekhaya. Manje ngifuna ukwazi ukuthi yini le angayikhuluma nomseshi. Wathi uzama ukugoqa bandla Mamfeti ngoba phela yazi masese umuntu esemdala namanga nje angathi amana nyamalale nje ulimi namanga masese umdala. Wamane wadonsa isibhamu uZama wamkhomba uMamfeti wonke guys. Wathi wema ngabe usuyimpimpini wena. Hayibo Mamfeti guys umane nje wabakaza lapho nophinda akekho-ke eduzane ongase-ke mhlampe athi hayibo Zama yini manje usuwenzani ukhomba uma ngesibhamu. No akekho uphinda guys. Kahle uvalele-ke endlini eyodwa nebubesikazi kahle. Yo guys umane nje wathalaza bakithi kanti bamtshelile-ke vele usanele benephoyisa usibiye ukuthi uma kwenzeka ukuba khona inkinga ekuvelelayo hlala ocingweni usitshele sifonele sizokunikeza inamba zethu. Kodwa-ke usezoqala kanjani-ke manje don't ifone isibhamu sesila esiphongweni sakhe. Yo guys kwaze kanzima. Kodwa-ke asithembe ukuthi uzoqinisa ibindi ngoba phela uZama ubabonile bekhuluma kodwa akazwanga ukuthi bebekhuluma ngani. So uMamfeti akamezwini lokuthi hayi yena nje bekade nje eyikhulumela nephoyisa limbuza nje imibuzo engatheni kodwa akukho lutho alishilo. Abana qamba amanga nje umuntu omdala uZama ngeke azambulale engenabo ubufakazi buphelele ukuthi yini le abayihlanganisayo-ke yena-ke kuMamfeti nephoyisa. Guys aphela lapho kabaziwela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kaMonqobile Ndotsela Mazibela eIthonga ngomhla ka-3 February. Uphinda-ke namhlanje bekade good mood kakhulu. Ungazuphike nje ukuthi bekade busy eshaya ingane yabantu izolo esho kuyiqeda nyama.